Kanti kwelinye icala usapho lwase-Orlando East lucela uncedo emva kokugxothwa kwikhaya lalo kulandela ukubhubha kukamalume. La malungu abanga ukuba akakhange anikwe saziso sifanelekileyo okanye ixesha elaneleyo lokuphuma kwekhaya, echaza elinyathelo njengasaquphe nenkohlakalo. Usapho kungoku nje lufuna ingcaciso esemthethweni ngamaxwebhu obunini bendlu. Umndeni wase-Orlando East endaweni yaseSoweto ucela usizo emva kokuthi ukhishwe isigubhukane osukwini layizola amaphoyisa endlini abakholelwa ukuthi indlu yomndeni asebehlale kuyo iminyaka eminingi. Oyilungu lomndeni uLydia Gamede uchaza kabanzi ngalolu daba. Izolo kufika ama-Red Hands namaphoyisa asedrobheni nomfana ubuhle umntana kamakoti umakoti lo wayexosha ugogwama aphila. Njengoba mase bashonile bonke sebefuna ukusikhipha endlini, athumele amaphoyisa ukuthi bazosikhipha la nama-Red Hands. So bengicela nje ukuthi umphakathi uncede wenze ifraud ngendlu yalapha ekhaya e5652. So khona manje njoba icase besaya eHigh Court njoba sebenza buyona le fraud leyo ukuthi kumele ukuthi siphume endlini njoba sizokhipha ama-Red Hands izolo. Khona manjalo uThenjiwe Sehayo oyilungu lomphakathi ubesexwayisa imindeni yonkana ukuba iqinisekise ukuthi nawo amaphepha abagunyazayo ukuba ngaphakathi endlini zemindeni. Okwenzakele izolo nathi sesamangala ngoba mina njengoba ngiclose naye ngiyazi ukuthi le ndaba le kumele iye court. So abantwana laba basaphethe iphepha eligunyaza ukuthi uLydia aphume. Eyintweni zezindlu kumele sihlale siqaphile ngaso sonke isikhathi. That is why we have to ukuthi each and every after 6 months sihambe siye boma housing siyo check ukuthi into zethu zisahleleke kahle na. Uthi ukwanda kwalezi zigameko kuvula amehlo kubantu abaningi ukuba baqinisekise ukuthi bahlale benawo amaphepha abagunyazayo ukuba seyindlini zemindeni. Ezindabeni zeSoweto TV, bengonobuhle wakwaNdlovu ngibika ngise-Orlando East.